uVikrant akasabambi nezincingo zami. Mana singenze njani ngempela? Wena izolo ungitshela ukuthi abantu abathandanayo kumele ba-understandane. Manje nakumele nenze imizamo yokungiqonda. How sis? Umuntu uyakwazi ukunderstanda upartner wakhe. Awumeke. Kanti wena usesedini kabani, side lakhe noma iside lami? Noma kusamele ngikhulume ngaye kuwena Manasi? Yazi nje ngathi mina engigaxele kuyona yonke lento. Sisi indaba usho njalo. Ngikulande emzini wakho sisi ngakuzisa la. Ukuze uzokwazi ukukhuluma kahle angikwenza lokho. Bengikulandela ukuthi ube nespace nawe. Ukwazi ukuxoxa yonke into. Kodwa ngibona sengathi wena ukufuna lokho. Manasi. Uyabo lento kade ngifuna iyona kanye yenzekile. uVikrant nje uzenzela into ayithandayo. Uyithathele inqumo ngokwakhe eyedwa kangifaki mina. Ngenze njani ke? Mhlambe wenza afisayo nje ukwenza. Kodwa uhlezi enza okuhle. Mina ilokho engikufundile nje kunina. Ngempela. Okusho ukuthi yonke nje uVikrant into ayenza ilungile yena. Ubona ukuthi mina ngenza lutho. Mana singenza konke okusemandleni nami ukuthi mina noVikrant sizwane. Kodwa yena uyaqhela kumina. Sisi, kuzomela uthathe isikhathi, ubekezele, ulungise yonke nje lento lena. Isimo sakho asijwayelekile. Singaba challenging kancane. Sisi, izinto ezenzekayo zingashintsha kanjani zenzeke ngendlela ofisa ngayo. Oh, okay. Manje sengiyabona. Wonke umthwalo usukumina ngithi. Okusho ukuthi yonke mina lento bengizama ukuyenza bekumbhedo nje. Mina engikwenzayo kushisa ukuhlanya kodwa kwenziwa uyena uhlakaniphile. Akusiyona into engisho leyo. Buka la. In fact mina into engizama ukutshela yona ukuthi uVikrant usithathile lesimo. Wakeseka. Wena nje sisi usuvesana nje ungamqondisisi nje. Lento ayikho simple. Ayikho right le nto. Wemanasi, ngiyaphinda ngiyasho. Kuzomela uunderstand sisi, ubelieve. Kuzomela nawe ubuyisele okuhle. Njengoba naye enzile. ngenza iphutha ngokuza kwena. Uyazi nje. Ukube nje ngizanga kwena kuzocela usizo lwakho ngoba vela ufuna ukungisiza. Iyazi phela ke angiqonda ukuthi wena noVikrant benenzani ngempela. Chaza ukuthini? Ufunda nini ngakho? Ma usho ngani? Usho ukuthi sikhuluma ngani thina? Sikhuluma phela ke ngokukhulela kaMonica ngithi. Waze nini? Shono phela, bithini inhloso ngalokho? Usuku phela lidlulile phela izolo. Kungani ngempela ungenzanga lutho? Kanjani? Bengamele lo muntu ahlolwe kuthathwa ama test. Eyodwa nje, lo muntu uhleze egula. Futhi untekenteke. Yebo. Fanele ngabe mina yini engikutshela lokho. Kanti nina nibona inodokotela. Uyabona ukuba ubekhona la ekhaya namhlanje. Bengiyothi kuwe mphuthumise nesibhedlela ngokuphuthuma. Ya uhambile waya kagogo wakhe ngithi. Ungakhohlwa ke phela lubucayi loludaba. Ngakhohlwa kanjani? Ma uMonica isikhathi sokuqala lesi evakashela kubo selokhashada. Yebo. Vikrant. Ngifuna ukubuya ngize ekhaya mina. Lana nje nabangiphathi kahle. Akekho nje ozama ukungiqonda. Angisafuni mina ukuhlala lana. Buka. Ngiyacela bandla uzongilanda. Kulungile. Bye. Ngisayopakisha. Cela
ngicela wehlisa umoya baba. Hlisa umoya. Gogo. Mkhulu. Sengiyahamba. Uvikrant yeza ukuzongilanda. Awuyebo. Awukuphi okunye? Yebo mkhulu. Senginibonile nje. Kodwa Gogo, yini ukhona nobusafuna ngikwenzele khona? ayikhuleka akukho okusele kwenziwe. Ayi manje. Ngelinye ilanga. Ngiyohlala nje noma usuku. Ukuthi nje uVikrant usengafika noma yinini. Ngakho ke Ungaphutheki. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isonke dear signature 169.